Sanibonani guys, igama uNqabile ngiphathela amazwibela asibongele ndodlamini ngomhla ka-30 September. Guys, ugcina benovusi bazalelwe yinja endlini. Uyazi uma uDlamini wasukuma ngenyawo wathi yibona mfana wenzani? Uyazi ukuthi le ndlu ingcwele semsamu la uthi ukuthi lisabaphansi. Umthelelana umfowenu ngotshwala besizulu olwani lwako lungaka. Wathi kwenza ma baba ugcina benovusi bangakhela uzungu. Baxaya ukuthi manje ngandlelani. Wathi lo mthakashana ogcina yiwona otshela unoma ukuthi akenze fake pregnancy kanti futhi akupheli lapho. Umfowethu igazi lami litheme lithola ngale ndaba lakhetha ukuthula. Wangibona uvusi incunzeka ingidla lento ngaphakathi wathula. Wathi uDlamini vusi iqiniso le ndaba. Uvusi wami wabheka le. Wathi ugcina hayi mina babangazi. Angiyazi mina nje lento esho kwenzo. Wathi vele wena ugcina uyazi ngikhuluma ngani futhi aboma ukuthi ngikholwa. Kuzomela manje sifonele uNomalanga. Wamane wathi wenzeni nansi phone. Hayibo. Uthiwa nje kusaqala nje kuthiwa kufonele uNomalanga wasukuma uNomfundo. Wathi iqiniso yonke lento. Hayi! Wathuka unjengayi. Hayi ke uphetheni umane wathwala izandla ekhanda. Wathi buwazi ngale ndaba nawe. Wathi vele bengazi. Ikona nje ukuthi uvusi benogcina bangisongela. Bathi mengayikhuluma nje le ndaba le bazomane nje bakhiphe nami indaba zamayelana noBoy. Wamana uthi uphetheni vele wenyoka wena ufana nabo laba. Bengazi ukuthi nje ngayazi le ndaba nje kufanele lokho. Wathi anginjalo madam. Mina bengifuna ukumtshela ukwenza bengifuna ukutshela baba ikona ukuthi laba nje bebeloke besho ukuthi meke nje ngayibhadlaza le ndaba nabo bazongitshela nje uphetheni mayelana nendaba kaBoy. Guys, uvusi bengafuni ngisho kumbheka ugcina emva kwalapho esho ukuthi sila sinje sikhona kungenxa yakho kade ngangithi sisho le ndaba angithula ngivala umlomo. Washo ugcina athi bengenzela thina sithandwa sami bengifuna ukuthi ube CEO. Wathi yini abalekele iCEO? Uyabona ukuthi manje uthi silapha la sikhona. Uyalibona ubisho loda ke sikulona. Wena ucabanga iCEO isikhundla wathi cha. Angicabangi nje leso sikhundla kuphela ngicabangela thina ngenzela thina lento le bengicela bandle ukuthi sisime ezweni elilodwa mina nawe. Unkosikazi wakho ngisawuyena unkosikazi wakho ngenzela thina. Wacasuka uvusi wamana mshiya kanjalo ugcina. Hayi bathe sebedla nje edining ngoba kumuncu lapha yakoDlamini. Wamane wathi unjengaye benophetheni wegcina usishiye kancane nje sixoxa njengomndeni befuna ukukhuluma nentodana yabo uvusi bodwa. Ayi ugcina wathi uyagoloza wathi hayi bawuzwa nendlebeni kusho uphetheni sicela ukukhuluma nentodana yethu bo. Ayi ugcina wamana wahamba ekitchen. Wahlala namabhodi lapha ekitchen ecabanga ukuthi mhlawumbe amabhodi azomnika amaqhinga amasha. Guys kanti lutho. Umane nje wathi njengaye wena mfana kuzomela ilungise lento. Ngizithi ngithini kwena? Wathi uvusi baba ukwenza okumela jeze ngalento le. Nimbonile ukuthi wenzeni? Wathi wena kusho uphetheni akufanele yini wena ujeze ngalento oyenzile. Wenza kanjani ukuthi umuntu engelona igazi lakho ukhethe yena uvumela ukuthi angene phakathi kwenu ninokwenza umfowenu upho kubuza uphetheni. Uvusi wabheka phansi shawa mahlonini wase wathi unjengaye mfana kuzomela sishweleze msamo. Kumele uhambe uyocela uxolo wena. Kukwenza wenze isiqiniseko futhi uthi uyaxolela ukuze siyoshweleza lapha emsamo. Okunye futhi ngifuna wazi mfana wami ukuthi angifune ekhaya noAbela lekhaya. Uyangizwa? Angikhulisanga okhaya noAbela mina lekhaya. Uyangizwa? Wathi uvusi yebo baba. Lapho ulalela ugcina yonke into eshiwoyo. Umane wahlala ocingweni ugcina. Wafanele uNomalanga. Wathi uthi uNomalanga hello. Wathi noma ngidinga usizo lwakho. Wathi ini? Azi wena ngiphumile kwena. Phumile nje kuwena kusho uNomalanga. Wathi ngiyacela Nomalanga. Ngiyacela ukuthi ungisize bandla. Uyangikweleta futhi wena kusho ugcina. Wathi mama Shani. Angikweleti lutho wena. Wathi umshado wami cabangela umshado bathi anginandaba umshado wakho mina. Phumile kuwena wena hamba ofa kusho uNomalanga. Wathi ugcina ngicela ubatshele bandla ukuthi mina angazi lutho ngale fake pregnancy kwakuyicebo lakho. Wathi ngithe hamba ofa waqeda livala ucingo. Yo guys ugcina hayi kumshubela abo manje hayi akazi ukuthi enze njani. Uyabona manje ukuthi impela lapha yakoDlamini hayi indawo yokuhlala isincane kakhulu sehleli ngeqhezu elilodwa akumelanga nethezeke. Ngashiwo nje kuthiwa pick and go noma yini. Akupheli ke lapho guys uphetheni umane wafika ke
kuvusa ehleli yedwa wathi, mfana, awungitsheli ubuyenziswa yini yonke le nto le. Wathi uthi uyazama ukuchaza uvusi, wathi ungabe sangichazela futhi. Inento engifuna ukuthi ungenzele yona. Wathi yini leyo ma? Wathi ngisacela nje uxosha ugcina, umtshela ukuthi asadingeki le khaya. Wathi hawu, mina ngixosha ugcina uzoyaphi kodwa ma? Wathi kunzima ukumxosha. Kulungile-ke mfana wami, nakho kumele ukwenze. Kuzomele usuke lapha ehlaleni sekuba i-CEO with immediate effect. Uvusi umane wathi, hawu nkosi yami, wabheka phezulu emazulwini. Wakhuleka uvusi, inkosi yami ecabanga ukuthi mhlambe khona impendulo ezoqhamuka emazulwini imxazululele zonke lezi inkinga lezi abhekene nazo manje. Guys, iphela lapho namhlanje. Uvusi nogcina bazalelwe yinja endlini. Sazi bazophuma kanjani kule. Ningakhohlwa guys ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye.